Jesu langa lomphefumulo. Jesu. Jesu langa lomphefumulo. Lomphefumulo. Angeke kube mnyama khona. Mnyama. Angeke kube mnyama khona. Yesu langa lomphefumulo. Yesu langa lomphefumulo. Langa lomphefumulo. Ngeke kube mnyama khona. Angeke kube mnyama khona. Yesu langa lomphefumulo. Yesu langa lomphefumulo. Langa lomphefumulo. Akumnyama xa ukhona. Awu. Akumnyama xa ukhona. Angibingelele bazalwane egameni sizoma nje kanjalo bazalwane, angibingelele egameni lika Jesu. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona, ubhuti omdala baba Mayisela, ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngiyabingelela baba Nkosi egameni lika Jesu. Baba, ngiyabingelela kakhulu. Ngiyacela baba ukushumayela into owangifundisa yona, hayi into engiyaziyo. Ngiyakhumbula ngise Believers, ngangicula nje bazalwane, ngiyileader lesonto, ngiculela nje ukuthi mabeke basimile kusho ukuthi ngishayile. Wafike wathi ubaba ku right ukucula abantu bashaya izandla, kodwa check uNkulunkulu ukuthi wenzani ngalesikhathi ucula, ngoba uma uNkulunkulu uthi uyacula egoqa izandla abantu beshaya izandla kunenkinga. Now babuthwala masi worshipa kukhona izinto ezintathu. Kukhona into ekuthiwa i-thanksgiving, bese kuba khona into ekuthiwa i-praise, bese kuba khona into ekuthiwa i-worship. Uma siya kwi-thanksgiving kusuke kuyithi siya kuNkulunkulu, makuyi-praise suke kuyithi siya kuNkulunkulu, kodwa i-worship uNkulunkulu eza kithi. Ma kwenzeka mhlawumbe ufuna ukuyibona lena, ngiyakhumbula uPaul noSila befike bethandazela leya ntombazana, anginankinga ukuthi kwakwenze njani, kodwa ngalithi iBhayibheli babanjwa bashaywa bese ebuhlungwini bafakwe ejele. Kodwa uma befika ejele banganaki ubuhlungu babo, banganaki ukuthi bafasiwe, bafaselwe naphezulu, kodwa babuka intambo, babuka ubuhlungu, base bebheka uNkulunkulu, base bethi ngoba wena ukhona we will worship you. Oh bazalwane, ngizwe into ethi uma beqala bedumisa uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwawuyinsimbi zejele. Kodwa bhuti omdala phela nansi into, lithi iBhayibheli kwase kuwuyinsimbi zejele. Empeleni kube zayiwela ukuthi kuphume bona ngenxa yeculo, kwakumele umlindi wejele mayethi uyababheka ngabatholi, kodwa ke insimbi lezinto zayiwela ukuthi khona ozayo, kunomuntu, khona umuntu ozayo. Ingakho iHubo 22 ulizwa lithi uNkulunkulu dwells in the worship of his children. Ngamanye amazwi indumiso kuphela kwento ekwazi ukudedela uNkulunkulu ezohlala nabantu. Shalaman. Kodwa ngicela nibuze uGideon. uGideon wakuwathatha abantu abawu-300 wadumisa, wehla uNkulunkulu, kodwa mayethi uhlale endumisweni wabheka ngapha wabona abakwaMidiyani bafuna ukuzobulala u-Israyeli, waseya kwabakwaMidiyani wafike watshela lesotsha ukuthi lo ufuna ukukubulala, watshela leli ukuthi lo ufuna ukukubulala, base bebulalana bodwa ngoba uNkulunkulu amakhosana. Babuthola ngicela ukuyikhuluma nansi into. Indumiso bazalwane ayidingi igift, kodwa ifuna the fruits, ngoba you can fake the gift but you cannot fake the fruits. Mawufunda uGalatia chapter 22 uzwe iBhayibheli lithi iy'thelo zikamoya ziluthando. You cannot fake love. Kodwa ke mawuthi babuthwala uchecka lento yokucula, uyakwazi ukuculela abantu ongabathandi. Ngcwele. We want to worship God ne-title kadokotela, kanti ukudumisa uNkulunkulu kumele u-acte njengoDavid. David uthe egcotshiwe, umoya omubi wagibela phezu kwaSawule, wase uSawule efuna umuntu okwazi ukudlala ihabhu. Kwathiwa khona indodana kaJese, kanti kukhulunywa ngenkosi. Mabefika kuDavide bathi uyafuneka. UDavide wathatha i-title yenkosi wayibeka phansi, wathatha ihabhu waya kuSawule. Mayefika moshalamakose, mayefika kuSawule akafiki njengenkosi kodwa ufika njengomdumisi. Yebo bazalwane, esontweni bathi I am a chief bishop, kodwa kulesi sikhathi I want to worship God as a son. Awuninami yini kodwa bazalwane? Bapha abantu abathi siyahlupheka kodwa siyakubona. Bapha abantu abathi izinto azikho kodwa uNkulunkulu. Bapha shaba wabazalwane, bapha abantu, bapha abantu, bapho shayo, bapha abantu. Asimboni ngoba kukhona, kodwa simbona noma kungekho. Ngcwele, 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 mashama, ngcwele, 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 hey, ngcwele, ngcwele, hey, ngcwele, hey, ngcwele, hey, ngcwele. Ngihleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabu, igama lakhe, yebo. Awu, ngiyamazi, awu, uyasondla asigcine umalusi, ngiyamazi, ungcwele, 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 Shammai waNkulunkulu. Siyabonga Baba, Baba, siyabonga, sibongile Nkosi, sibongile Yeshamai, sibongile themba lethu. Siyabonga Baba uNkulunkulu, kwenzekile uNkulunkulu, kungenzekanga Baba, siyabonga, sibongile Nkosi yasezulwini, sibongile uNkulunkulu othembekileyo. Siyabonga Baba, siyabonga Nkosi, sibongile makhasa hile mosete. Baba, siyabonga, sibongile uNkulunkulu wethu, siyabonga Nkosi. Bayede, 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 bayede. Ola mama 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 mama. La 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 la. Ela masali kataya. Wamabandla, Nkulunkulu wasemaphakadeni, ilokothulayo ndoda yethu, mafuma angajiki, mafula avaliwe, themba lasendulo selavela obala, Nkulunkulu wasemaphakadeni. Bayethe, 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 La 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 saya. Bayethe baba. Danda saya ela. Bayethe.